So ngale kokuthi mhlambe kade esensimini abantu bamazinga egida ngoma uJaiva mhlambe liphi linye iqhaza owawulibambile laphana kwibhova? Yebo. Benginalo iqhaza elikhulu la esibhaleni ingoma. Ukuthi kwesinye isikhathi mayifika mhlambe siyivumisele endlini siyihlalele samagenge sisebenza nayo. Ebese nabo lethatha isiginci. Khona ingoma esayenza ekumagcokama ATN. Wakhala lo mame wo ichithimlela abathi mama wenza hawu soka madoda. Hey madoda. Ingoba Wafukuse. Imina wafika nombono wayo nayo kuyena. Ngangiyivumisa ngisihlalele lapha endlini eRondwe. Sethi masiyivumisa wafela wathatha isiginci wayidlala. Yikho bengisho ukuthi elinye iqhaza amanye amaqhaza ebenginawo kuyena emsebenzini wakhe nalokuthi mayise esebenzile umsebenzi ebese lokhu zinyawo sikhanda inyawo zayenza. Lefuna inyawo ezimanje, lengoma lefuna inyawo ezimanje, lefuna inyawo ezimanje. Izinto ke bengizenza sizenza ngayo. Yikho bengihlezi ngiseduze naye ngaze ngakwazi ukuthi ngikwazi ukudlala lento engiyiphethe. Lokho sasekudlala thina sabafana emakhaya akufani nalokho ngoba la intambo zisithupha lapha zazo3 futhi intambo ezo3 mina nga-8 3 phezulu zayisithupha shule khona namhlanje ke sengihede obusinye isithupha sezo12 angithi kukhuluma into yokubalofu senyuke kakhulu izinga njengamanje kunjalo ke lenza kwethu emakhaya njengoba nazi ukuthi ke uJaiva njengade vela njengekade igida ngoma kuMgqumeni kuningi kakhulu kade bambe efaka khona isandla nakhona mhlambe isigingcini intweni kanjalo mhlambe uma bepractice nakhona bekukhona nje kufaka awuthi mhlambe bevela njengegida ngoma njengeyisholo nje umfokamisa siphala bona ngizanga futhi nakwenye enye yazo izingoma ezayivelele ebantwini akusithintele zona Jaiva awuvela usithintele awuvela uyithinte nje ungasibhazike Jaiva uvela uyidlale nje bathi fanele kusibhamuke njengamanje dubula umnikeniyo ke njengoba bathi kube ngangebhinqa ngabe bathi kube ngangemsilo ngaba yini khuphuka kunini manje bazayikhala kulendo ibhola kade kodlalo kulendo 3 kade kudlala ibhola yini kunjalo kusiphala phala ezinye zazo futhi lezi ngashonelanga ngempela mangalokho kuthiwa sibalabala ukuthi ngenzani kuningi ngikwenza naye umuntu nomuntu ke mayisebenza nomuntu umuntu uba nesidingo sakhe kumuntu njengoba ngisebenza nalezi insizwa
Lensizwe inesidingo sayo eduze nami. Lensizwe inesidingo sayo nayo leya futhi inesidingo sayo. Uyabo? Khona abantu abazi leya nsizwa yakithi iyangelama ke leya. Umalibonga. Umuntu owazi leya nsizwa othanda yona, ongenandaba noJaiva. Kodwa ngoba useduze kaJaiva uzoba nendaba nomsebenzi kaJaiva. Yeah, kunjalo. Umuntu othanda uMbuyiseni okanye wangakubo kaMbuyiseni onganandaba noJaiva. Kodwa mhla wabona ukuthi uJaiva uhamba noMbuyiseni wangakithi lo mfana uzoba nayo indaba noJaiva. Uzokwazi ukulandela ukuthi uJaiva ubani kwenzekani la? Uyabo? Into kanjalo ke. Njengoba noMgqumeni sasisebenza naye, sasukuthi olukhulu kakhulu eduze naye. Mhlambe thina sasingeke sikubone lokho ngoba sasiseduze sithi hey umfowethu yabo. Kodwa yena wayekubona kakhulu kubaleka kwethu eduze kwakhe. Mhlambe ubudlelwane bawo lapha mfokashelembe kufuna singakubalekeli obuhle bakhe nebhova mhlambe khona lokho okuze kwaholela ukuthi agcine esebenzisana nayo elekelela indodana kaMgqumeni lapha uLosanda. Yebo. Mhlambe kufika kanjani kuzubona ukuthi no ake ngifake isandla lana kwindodana yebhova. Ngizoqala nje lapha uLosanda yona ngane ekhuliswe yithina ngoba ikhule uyise ngasekheduze nayo. Konke besikwenza naye ubukela kuthina njengoba naye sedlala isiginci ngoba naye ebebukela kimi. Understandable. Uyasithini impela nje futhi uyakhula. Into ke ngiyithandayo ke mina kumuntu ebona izinsizwa zonke ziyadlala isiginci. Abafana nje abasebenza noJaiva bayadlala isiginci ngobuningi njengoba ubona lo usene album yakhe lo wakaduma kude uyibiza ngakhona ngomqansi. Umqansi ongakhelwa mbongolo. Umqansi ongakhelwa mbongolo. Ezinye izinsizwa engicabanga ukuthi ngelinye ilanga ophinda futhi niyicabangele nazo zihlalele indawo ehleli kuyona sezihlalele ngowa umsebenzi ngoba into enhle ngomuntu mawuzobheka uMgqumeni onke abafana ade besebenza nayo imvamisa into ezababazenza usiyabonakala uzobuka ichalaha oqala ngithi mayamba uMgqumeni kwasala kwayichalaha inkosi yoMaskandi ngoba ubaba wakhe bekubani kuMgqumeni. Yes. Ichalaha imisebenzi yaleli yenzile iyabonakala baningi abantu abaphume ngaphansi kwesandla sechalaha abasebalazweni namhlanje uyabona okukhomba ukuthi ke umuntu oncela la kufanele ancele khona uzophuma nale yanto yakho njengoba injalo baningi ngabo umjejela abakhona njengamanje uyabo kuyinto enhle ke lokho nami kusasa ngiyayibona ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu mangathi uyamkhumbula angeke umsebenzi kaJaiva Zimnike uphele okanye uma AK47 uphele ngoba lezi insizwa zikhona siyawudlala futhi njengoba ngingenza into engiyenzayo ngiyenza nazo mangamnika isiginci lo mfo engakwenzela into engakumangaza nawe alidlulise kuzoba njalo nje sengisho ukuthi ke nami njengoba ngidlala isiginci ngoba ngangibukela kuMgqumeni nabo njengoba bedlala isiginci ngoba bebukela kimi ngokunjalo noLosanda ongumfana kaMgqumeni ubukela kimi njengoba esedlala naye isiginci. Lento vele ibe umthelela nje ibe yibhande nebhulu umuntu ongayazi iziyoshona. Iziyoshona.